Hayi wemandaba. Awazi lutho ntombazane. Hayibo. Siphume lapha kaZungu. Siphume sesiphume samagundane. Awazi wena. Asidlali lo mfana lo wakhona. Ubani? Lo kuthiwa ubani umbhekiseni. Hayi uvele waqhamukisa ededela ngezulu lezandla ntombazane. Hayi akekho tshela omunye. Hayibo into esiyibalekile omasosibo baphume babheka le omasikhakhane baphuma babheka le into ongayazi. Lalela ntombazane akubona into sibhinca amakhasane bala endaweni abamthungathe bamthola lo mfana. Ngitshele ngoba phela ulokhu anyamalala la endaweni nyakenye mzukwane balekela bakaMasongo kaSigonyela. Uvele nje waqhamuka esethi yena akukho ngane yakhe yashintsha isibongo. Athi ngisho ngathi usefile uyophenduka ngisho ethuneni. Hayi umcimbi obuhleliwe obumuhle kanjani ntombazane. Ha futhi iy'mali ezichithwe laphaya mina ngiyazikhalela. Ikakhulu ngikhalela ukudla-ke obekade kuphekiwe. Hhayi kuvele kwaphenduka kwagumbuqela yonke into.